Whoever's the minister of police fute ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphi ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela bafowethu nasemsebenzini awubafaka Avosbal, Chandosbal, uwedlula bafowethu Chandosbal, uwedlula bafowethu Chandosbal, uwedlula bafowethu Kuyabusa wabila Wemhlaba lo Iwemhlaba wethu Iwemhlaba lona Wawushiyamina wena wawututhembenga awubheke manje ngisekhomama
lapha kulensha manje lokho bese ngimale ngibheka kwela kithi ubi kubi mfethu bafuna ukumbulala inkosi yabo ukumbulala ngiyotshela hayi bafuna ukumthatha bemfaka ejele bese bethi ungenwe icorona wafa hawu haleluya haleluya wecele hey wela maphosa hey zamani kwazini indawo hayi lenkosi we Bye, Mona. Yamfana ishingabi umujana womungabi yansizwa ingani yara alikela mangala ngidlala yithi ingani yara alikela mangala ngidlala yithi ingani yara alikela mangala Ngidlala mahit